Kusenjalo umholi weqembu iPatriotic Alliance uGayton Mackenzie owake waba yimeya yomasipala wesifunda iCentral Karoo eWestern Cape ukholwa ukuthi wenza umsebenzi oncomekayo njengoba akwazi ukuxazulula izinkinga eziningana ezazibhekene nalesifunda. Under my leadership, we paid Eskom since the first month until today 10 million rands every month. I've been the best mayor in South Africa. No doubt, no mayor can stand and say and prove the things that I've done. uMackenzie uphinde waphawula ngodaba labantu bokufika kuleli abangenawo amaphepha abagunyaza ukuba seningizimu Afrika. When I take over, there will be decisive leadership. We will mass deport them. Every person in South Africa must walk with a documentation to show you are South African. If you don't have documentation, we are taking you home. What are they doing here illegally? Ebuzwa ukuthi iqembu lakhe lingabusa yini ngokubambisana kanye neqembu elibusayo iANC, uMackenzie uphendule kanje. I think I will give the ANC, if they fix load shedding, I'll give the ANC 41-42%. If they fix load shedding. Without load shedding, I'll give them 36%. Because you see, the ANC guy is... Lo mholi uqhube wathi iqembu lakhe lizimisele ukusebenzisana nanoma yiliphi iqembu elizoletha izinguquko kuzakhamuzi zakuleli.